The woman of the hour, the woman of the moment. Let us welcome, ladies and gentlemen, the apostle, the prophetess, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker. Ladies and gentlemen, she is the author of two books. Eyokuqala ithi Umbono, Vision. Esibili ithi Uyini Umshado. Ladies and gentlemen, unohlelo, iprogram ethi Sakhe Ikhaya Lethu kwi-Radio Ukhozi. Ladies and gentlemen, uyafohloza. This is the caterpillar. This is the bulldozer. She preaches uncompromising word of God. Let us welcome Pastor Thabsile Mahlaba from Assemblies of God, KwaDabeka. Angihlale phansi. Hallelujah. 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 Ngokuyithoba okukhulu ngiyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo khona phakathi kwethu, uMoya oyiNgcwele. Ngaphandle kwakhe singeke senze lutho. Ngibingelela inceku yenkosi ubaba uSithole, ngibingelela inceku zenkosi zonke ekhona, obaba nomama, abantu abasha nabantwana abancane, egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Bengibingelele egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngokukhethekile ngibingelela isithandwa sami ubaba Mahlaba egameni lenkosi yethu Jesu. Nowami ngiyambingelela. Nowami ngiyambingelela. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, kumnandi enhlizweni yethu ngendlela emangalisayo sikhona endaweni yaseSoweto. Amen. uNkulunkulu unithandile ngendlela emangalisayo. Ngingadlanga ke isikhathi, ngicela singene straight ezwini lenkosi. Ngicela sivule kuGenesis chapter 45, sifunde kuverse 24. Genesis 45 verse 24. Genesis 20 45 verse 24. Wayesebamukisa abafowabo bahamba, wathi kubo, "Ningaxabani endleleni." Awuphinde, sis. Wayesebamukisa abafowabo bahamba, wathi kubo, "Ningaxabani endleleni." Hallelujah. Umyalezo bekeke kakhulu enhlizweni yami uthi, if you are not your brother's keeper, you are your brother's killer. Sicela ubaba Mahlaba sibongele. Siyathuthumela phambi kwezwi lakho, Nkosi yami, ngoba linguwe, lingamandla akho, liwukhanya, liyisinkwa sokuphila, liyinkemba kamoya. Izwi lakho lingudala. Izwi lakho, Nkosi yami, namandla onke, lingumoya wakho nengqondo yakho nentando yakho nenkazimulo yakho. Izwi lakho, Nkosi yami, namandla onke, yebo, Nkosi yami, litestiwe from eternity, lizawuma futhi kuze kufike kwenye eternity. Nkulunkulu engcwele, sisazokhuluma umntwana wakho ngalo. Siyacela, Nkosi yami, phinde, yebo, Nkosi yami, ngaye ukhafula amalanga bomlilo, siphume sakhekile ngezwi lakho, inhliziyo zethu ziguquliwe. Sithulisa yonke imimoya vele ngeke ikwazi ukumelana nezwi lakho ngoba lingumlilo, egameni kaJesu Kristu Nkosi yethu, amen. Siyabonga. Uma ungesiye umgcini womfowenu, ungumbulali womfowenu. Haleluya. Lo myalezo bazalwane uqonde ngqo kubazalwane. Glory to Jesus. Uma sibheka ebandleni likaNkuluNkulu, siyabona ukuthi umoya wokuxabana uhlasele kubazalwane, kangangoba uma ubheka isimo esikhona ebandleni. Kuze kuvuka umbuzo ukuthi uma kunje Nkosi, kanti liphi ibandla ozolilanda? Bayaxabana abazalwane, bayazondana abazalwane. Glory to Jesus. Baze bakhiphane emaphepheni, banekelane izwe. Ngamanye amazwi uSathane aqashe bona abazalwane ukuthi babe ngama agents akhe. Uma uzonto umzalwane kufanele wazi ukuthi uyi agent kaSathane. Glory to Jesus. Ngoba kuthiwa akekho umuntu ongathanda uNkulunkulu engambonanga kodwa azonda umzalwane wakhe ambonayo. Glory to Jesus. Kuze kuthiwa zonke umzalwane ungumbulali and akazi la yakhona. Kubhlungu bazalwane. Uthola abazalwane begijimisana enkantolo. Glory to Jesus. Kodwa umyalezo ebusuku uthi bazalwane ningaxabani endleleni. My God, ngoba sisendleleni. Kuyezwakala bazalwane, asipheleli la. Sisendleleni siqonde ekhaya. So ke ningaxabani endleleni. Uzonda umuntu ngenxa yokuthi akakhonzi la okhonza khona. Hayi angizwa bazalwane. Ngoba uma ubheka kufanele ukuthi la epulpiti kusweleke izihlalo kodwa umoya wenzondo uhlasele ebandleni. And uma ubheka abantu abayiproblem yale mvuselelo akuzona idakwa zaseSoweto kodwa abantu abakholwayo. Hallelujah. Angazi bazalwane ukuthi siyaphi. Glory to Jesus. Uzonda umzalwane ngenxa yegama lesonto. Inumber plate efunwa ePitoli. Akekho umuntu ozongena ngegama lesonto ezulwini. Hayi angizwa. Ngithi igama lesonto alingenisi muntu ezulwini. Glory to Jesus. Ezulwini akwaziwa igama lesonto, kwaziwa umzimba kaKristu. Ngoba ungaposta ngebandla lakho glory to Jesus kanti kugcwele izinkuni zesokho lalelani khona abantu abazoba senkingeni uma sesifika ezulwini ngoba ngeke babusiseke noma sesezulwini bayobe bebhizi beqalaza abangakubo glory to Jesus igama lesonto bazalwana lisho lutho kuyezwakala kodwa into ebalulekile ukuthi sonke sifikile yini esiphambanweni ngoba lithi isonto elafela umuntu kodwa uJesu nguye yedwa owafa kwachitheka lakhe igazi ngenxa yawo wonke umuntu. Uma ubingelela abazalwane uma lo ngesona wesonto lakini isandla siyaxega kodwa umuzi ukuthi owesonto lakini uyamgona. Haleluya webazalwane, siphelile isikhathi sokudlala, isikhathi siphelile, uJesu uyabuya. My God, lalela uJesu uthi unalento yokuthi uyabazi abangabakhe. Uyabo lapha enkonzweni yakho khona abayezulwini kanti kukhona abangayi. Hayi angizwa bazalwane, lento noma ungayiphika ayidingi ukuvotela nguwe, injalo. Kukhona abayayo, kukhona abangayi. Kuyezwakala. Nizondane, nizondane noma senisenkonzweni eyodwa. Hayi aningizwa. Nidla isidlo kodwa sekuphela unyaka nikhulumisani. Glory to Jesus. Niyahlangana nikhulume ngomzalwane. Hayi aningizwa. Nihlebe niqede selokhu nihlangene anizange nize nisherishe ngisho elilodwa ivesi. Benibhizi nihleba. Uma seniqeda ukuhleba, hawu, ingane seziyabuya esikolweni, ake sibonge ngihambe. Nibonga ukuthini? Nibonga ukuthi nihlebe kahle umzalwane. Lalela, kade ngitshela omama laphana ngomgqibelo kwi-conference ebengikuyo, ngithi mama, ngithi mina ngenze i-decision yokuthi I'll never cry before my enemies. Glory to Jesus. Lalela, don't worry. Kuyezwakala uma umuntu ekuhleba, uyazi uma ekuhleba uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi ubalulekile. Ukuthi kuyekwe zonke izinto obekungaxoxwa ngazo emhlabeni, kuzokhulunywa ngawe. Efonini kuhlalwe ngegama lakho. Umuntu azakhokha ibhili engaka yocingo ekhokhela ukuthi uhlebe ngegama lakho. You are so expensive. Umyeni wami udla ngokuthi sihleka la kufanele sikhale khona, sikhale le kufanele sihleke khona. Glory to Jesus. Phansi komoya wenzondo, phansi, phansi komoya wokuxabana, phansi. My God, sifikile isikhathi sokuthi imihlatha yazanayo ihlangane. Kuyazwakala bazalwane, ngoba uma singafuni ukuhlangana, zikhona izimo ezizosiphoqa ukuthi sihlangane. Omunye enza umfanekiso, uthi amadada yilelo lalapha exhaphozini lalo, elinye lisexhaphozini lalo, ilelo libhosta ngelalixhaphozi, nalelo libhosta ngelalixhaphozi. Kwenzeka inkanakana, kwehla imvula enamandla. Hayi, angizwa bazalwane, amaxhaphozi avaleka, evalwa amanzi. Kuyezwakala bazalwane? Kwaba yinto eyodwa. Hayi, angizwa. Ngithi uma singafuni ukuhlangana, zikhona izinto ezizosihlanganisa ngenkani. Hlaba usifuni bazalwane, bekufanele njengebandla likaKristu sizingane zandawonye, sizingane zendoda eyodwa, sihlangane. Uthi uma uhlangana nomzalwane edrobheni noma umazi, umethi amen, uzwe kube sengathi usufike ezulwini. Glory to Jesus. Ngoba la esiyakhona siyohlala ndawonye forever and ever. Size somandla, siqalekisa umoya wokuxabana ebandleni likaKristu. Uma ufunda encwadini kaGenesis, angishongo ukuthi asivule ngenxa yesikhathi, uthola ukuthi umbulali wokuqala eBhayibhelini kwaba yikholwa, labulala umfowabo bephuma ukuyoweshipha. Ayangizwa abazalwane, wambulala umfowabo, wamgqiba, kanti igazi liyakhala. Mangaka amagazi akhalayo abantu obabulele, noma ubabulalanga physically, kodwa ubabulele emoyeni. Abanye abasekho enkonzweni baphuma ngenxa yakho, igazi labo liyakhala. Mefika uNkulunkulu ethi, "Cain, Cain, where's your brother?" Uthi, "Am I my brother's keeper?" Uqinisile, because if you are not your brother's keeper, you are your brother's killer. Uyabuza uNkulunkulu ebusuku, uphi umfowenu? Mama, uphi umyeni wakho? Baba, uphi umkakho? Mama, ziphi ingane zakho? Bantwana, bapha abazali? Ngoba kunabantu. Abathi uma kuthiwa izulu likhona kungcono ngingayi kulo. Uma ngabe usibani bani enje ethi uyakholwa. Abantu obabulele. Where is your brother? Jabula uyakhonza. Kodwa kukhona abantu abakhale ekhotheni ababulewe nguwe. Abanye ubabulele ngolimi. Where is your brother? Thatha uAbraham. Sezonakela izinto kulobelusi bakhe nabelusi bakaLot. uAbrahama wathi Lot singabazalwane. Masingaxabani. Mangabikho uxabana phakathi kwethu naphakathi kwabelusi bethu ngoba singabazalwane. Singabantu bomuntu omnye. Sizalwa indoda eyodwa. Lot kungcono sihlukane ngoxolo. Ngikunikeza wena ichance. Khetha. Okhombisa ukuthi angixabene nawe. Uma usukhethile nami ngizokhetha. Kodwa nginika wena ichance. Khetha. Njengokubona kwamehlo akho.